Njengoba ku-2021 namhlanje kunezinto eziyi-5 engifuna uyiqaphele. 1, ungakulingi ukhale ezitheni zakho. Ungakulingi ubonise ukuzwa ubuhlungu bempilo phambi kwezitha zakho. Ungalenzi lelo phutha. 2, ungakulingi ukuthi abanye abantu abaphumelele bathwele ngoba wazi iqiniso lokuthi baphumelele kanjani. Vele wonke umuntu uthwele, inkinga ukuthi abanye abantu bathwele kanzima. 3, isitebhisi asigitshelwa abantu ababili, sigitshelwa umuntu oyedwa. 4, wenze sure ukuthi iplan lakho uyaqhubekisa. Abanye njengoba kuyi-20 abasahlala eplanini. 5, ungayeki ukuthandaza. Ungayeki ukuthandaza la uthandaza khona. Qhubeka uthandaza, uzophumelela. Umhla ka-21, 1 minute every day.